Ake ngitshele nje izitabane zonke ihlangene la kule video ukuthi lento yezinkantolo, lento yokuthi nizobophisana, lento yokuthi futhi nizohamba ezinkampanini niqedela abantu imisebenzi, angeke izinisebenzele. Kunalokho inibangela amazondo worse. Khuzanani ke itabane. Lento nje yokuthi umuntu uzokhomenta kabi evidweni yakho ebese udonsa ivideo wena, I mean njalo udonse leyo comment wenze ngayo ivideo umsongela lowo muntu leyo, nizibangela more ama threats nenzondo emphakathini. Vele kuyacikizela ukwamukeleka kwenu, anamkelekile kahle. Uma ngabe nina nenza njengo Dominic Zaca, nithatha ama comment a negative abantu abangaqondi, niwathathe nina lawo ma comment, nizowa personalize, nibe emotional towards ama comment. Omunye umuntu mhlawumbe ubeyiphosa nje i-comment enganakile, omunye ubeyidlalela, omunye sometimes ube serious ngenxa yokungaqondi. Lento ukuthi nina itabane nizo responda ngama emotions, nithatha ama comment abantu niwabhadekela, nisabisa abantu ngama comment abo, nibasabisa ukuthi nizoya emsebenzini niyobaqedela imisebenzi or nizoya ezinkantolo niyobavulela amacala. Nizakhe anisolve lutho ngaleyo nto, anisolve lutho. Nina itabane niclaim ukuthi nihlakanipho kwedlula, nize nithi nifundile, nina nineyimali zenu, aninake bantu, ninaka imali yenu. Kodwa manje indlela enihandlisha ngayo ukuhlukumezeka kwenu i-wrong, i-wrong, ayisolve lutho. Ingakho kuze kube namhlanje izitabana zamukeleki, ngoba indlela enihandlisha ngayo izimo, niba too emotional, nihandlisha izimo ngama feelings, nihandlisha nina izinto ngama feelings and anisolve. Kunalokho nenza isimo sibe worse. Uhlulwa yini ukuyi-ignora i-comment yomuntu ophansi kunawe ngelevel? Uvele uyi-ignore. Mangakanani ama-comment mina engiwa-ignorayo nje, ngoba uyazi umuntu mangabe elokhuza ecommente into engibonayo ukuthi iyangithinta, ngiyaye ngingene ephejini lakhe lo muntu, ngimbheke nje, ngibheke ilevel yakhe, ngibheke i-age yakhe, uyabona, ngibheke nje amavidiyo akhe, izinto ayipostayo, ngibone ukuthi hayi, ayi suka, is not worth, uyabona. Inqwaba ama comment mina engingawaphenduli, engivele ngiwa ignore nje, engiwabonayo ukuthi lama comment kufanele ngabe ayangithinta, fanele ngabe ngiyawaphendula, kodwa ngivele ngingene kwi profile yakhe umuntu, ngibona ukuthi ah, lokhu kuyazamazama, vele beyibhala le comment ngoba ubefuna irespond. Sengiyajika ke nami, sengenza isifiso sakhe, sengiyamsongela: "Hey, mina ngizoza emsebenzini wakho. Hey, ngizoza kokwenza meeting nabaqashi bakho. Hey, mina ngizokudubula." For masimba man, for masimba man, singomakhanya siyithanda kangaka, igama lethu lilikhulu kangaka, sambe sisongela nje o nothing, o anonymous, sambe sibasongela imsuni yonina nje, izinto oyibonayo ukuthi lezi zinto lezi kunzima ngisho ukwenza icontent, azina content. Manje nina itabane nishawa leyo maturity, nina nishawa leyo maturity. Ngiyafisa ke mina ukuthi ke senze nje i-meeting nezitabane, ke ifike nje noma ikuphi la singahlangana khona, kube namatafula nje la sizohlala khona, mhlambe nje noma zibe zingabi more than 10, uyabona, zingabi more than 10, sihlale nje nazo izitabane, ke silixoxe udaba lwazo, sizitshele izitabane ukuthi kuyingozi la, ningathinti kuro, kungcono la, ningahamba la, uyabona, ngoba nathi sizinsizwa, asidavuze, asigcaluzi noma ikuphi noma kanjani. Na nabesifazane abagcaluzi sinoma kanjani noma ikuphi, banama limits. Angeke ke nina yitabane kuthiwe nina kukampunzi edlemini nje niyagcaluza nje noma ikuphi isebafazini niyagcaluza nize nigagamele nibadlule nabo abafazi neqele ngale la bengafiki khona ingaphi emadodeni niyadlula nigagamele nize neqele ngale la thina singafiki khona ngoba siyazi ukuthi empilweni kunama limits. Uyazazi ukuthi uhamba ugcinephi ume ngabe uwumuntu, isigaba sakho uyasazi. Manje nina yitabane anisazi isigaba senu, nina niyagagamela, nina niyacaluza, niyadlebeleka nina. Nina aniyazi into ekuthiwa ilimit, aniyazi into ekuthiwa i-red line, aniyazi nina into ekuthiwa umugqa aweqi la. Nimuncana kanjani phambi kwabantu nigqoka imvunulo? Nimuncana kanjani? Nibashaya kanjani okhisi nigqoka imvunulo yesizwe? Nishaya okhisi phambi kwabantu. Even ngisho ningagqokile nje imvunulo kulichilo ukudonsana ulimu ngemilomo phakathi kwabantu, kulichilo elikuhlaza cwe. Nina niyajika nizokwenza lelo chilo nigqoke imvunulo yamakhosi, imvunulo yesizwe, nigqoke izikhumba zesizwe. Hey, amasimba lawo, amasimba lawo. So leyo nto isho ukuthini? Isho ukuthi okay, nina itabane anikaze nilithole kahle kahle ithuba lokuthi kekuxoxe nje nani ukuthi njengoba senikhethele empilo ke qaphelani lokhu, niqaphele lokhu, niqaphele lokhu, ngoba siyoniqala la kwi social media. Siyoniqala la kwi social media thina sinikhuze, sinihlabe, sinihlikize, bese nithola ukuhlukumezeka ngisho ezindaweni enihlala kuzo ngenxa yokuthi aniqapheli, niyagagamela. Nimuncana kanjani phambi kwabantu wesi nigqoke imvunulo yesizwe, nimbethe izembatho zobukhosi besizwe? Nikwenza kanjani lokho? Namanje siyasho singomakhanya, asinankinga nani, asinankinga nobutabane benu, asinankinga naleyo nto. Kwayithina singomakhanya masithanda nje singaba izitabane, singaba izitabane masithanda, bengisuke nje ngibe isitabane. Hey where oh Hey mfazi, hey mama, ungavuma ukuthi ngibe isitabane? Hey where oh hey hi bona we oh hey uthuvi wento. Ayi baba, hayi hey, ayi ngiyamajina sekuthiwa ngiyinkonkone madoda. Imani bafethu, awukwazi nje ukuthi ube yinkonkone eyinsizwa nje, ungashintshi ivoice, ungashintshi ukuhamba, ungalo uthambisa ididi mawuhamba, ube yinsizwa nje, ube isiqhuthevu sombhemu, kodwa uthola ukuthi nje udla indunu. Awukwazi ukuba yiloo nhlobo yesita. Manje kuyaphoqa noma uyisitabane engathi ungashintsha nokuhamba, ushintshe nevoice, ube sasisana. Kuyaphoqa yini ukuthi ube isitabane esinjani? Hey yazi wethu, hey hey, hayi le video eyitabane ke nje le video le, nama jokes engiwenzayo nkosi yami, aweyitabane nkosi yami. Ngithi dudu kini itabane, ngiyazi ukuthi hey nilaleni ngambethe, kumbula kwembeswa lapho kini, nitalajwe kanzima. Hey baniqedile ngomtalaphi, imdidi yafutha bhe. Hey hey, ngeke bafana bakithi, hey hey, kodwa nani nganikhuza man. Hayi hayi, lento yenu yokupetulana imdidi, hey nganikhuza man. Hayi Cha, asinankinga ke bakwethu nobutabane benu, ngoba nazikhethela futhi kuyanisebenzela nina, kodwa nje ake sibe ne meeting.